Nginibingelele babukele beSelect Africa TV, igama lami ngikwazi wakhe ngoThobisani ngwakamthembu elenjabuli ihora. Namhlanje ke bafowethu nginiphathele insizwa la ukuthi umxhashazwa. Le nsizwa bafowethu inengoma la abayibanga khona ethi uculwe imfezi naye uthe yakhe. Ngifuna ukuthi bafowethu sixoxe le ndaba naye umxhashazwa ukuthi isuka kanjani ize ibe la ekhona bafowethu. Nginiphatheleke bafowethu. Ngicela niyilindele insizwa izoyichaza. Majola uyayibeka bafowethu iyona insizwa nginayo la and nibonile bafowethu kwiDaily Sun lensizwa iphumile ikhulunywa ngayo lengoma mfowethu umfaka majola lengoma lensizwa noma uphumlani noma imfezi ithola kanjani and emayiseyicula uphumlani lengoma le iqhamuka kanjani awichaze butwami ubatshela ababukeli ngoba manje sekuyimpi uthi wena yakhe ingoma uphumlani uthi akakwazi yena uyiqhamukele nengoma yakhe uyithola kanjani kuyihlazo elikhulu mfowethu ukuthi ungathi uphumlani mdala emculweni ukunami and lo nto uyisebenzisa kambi yabo uyisebenzisa kambi uma ethi akangazi mina uma ethi akangazi mina uphumlani aphinde ezobhala kambi ukuthi buvuliwe utshwala angicabanga ukuthi ngathi mfowethu ake ngiqale la. Le ngoma mfowethu ngivela ngayizwa nje ake ngiphendule. Le ngoma ngivela ngayizwa nje isiculo. And ngafonelwa abantu abaningi ukuthi umnikile imfezi khona yini ingxoxo eyibe khona phakathi kwakhona le ngoma. Ngathi mina angaze ngize ngikhulume lutho. Yabo akaze aze angifonele imfezi. Okay ke. Yangiphatha kabi lento ukuthi hawo. Umfezi wayo mfethu le ngoma yami mfethu uma uyintshontshe ingoma mhlawumbe nje uthatha lokho ngeke uthathe leading yes uthathe backing uthathe isigqike eyakho ukuthi wayona ihamba kanjani into yomuntu uma ugawula uyagawula mhlawumbe ama ihlahla ungazumbuli nezimpande yabo leyo nto leyo iwubunuku bokuthi uma ngabe umaskandi usuphelele ushatini ukuthi ubhale cela ke phela icela ingoma yomuntu abafa khona ingoma yakhe kanje awulahli lapho yabo yes yabo so yena uma ebuzwa okay isizathu esidala ukuthi mina ngikhulume neDaily Sun angivele ngingene lapho manje ukuthi mina ngihamba wonke amadolobha ngihamba ngiletha umsebenzi wami kubantu ingcindezi enginayo mina ngoba umfezi unegama ukunami ingcindezi enginayo mina ukuthi ngekhathi mina ngidlala le ngoma unabantu futhi uzohlohla amehlo ethi umuntu uyiculelana ingoma kaMfezi safake ngichaze manje ukuthi ingoma yami safake ngichaze manje ngichaze ngize ngijuluke ngibe manzi ngichaza ngento engayenza ngo2017 ngizochaza into ka2019 yabo ngizwa kahle butwami okay imfoka majola umfezi mayicula lengoma nahlangana eTax Studio wena nizokhipha le ngoma and umfezi nawe uyafika lapha eTax Studio wena ucabanga ukuthi umfezi uyithole lapho le ngoma noma kuyenzeka inithola ukuthi istudio la enisuke ningena khona sikwazi ukuthi sinicekele phansi nenibancane zisebenzise labantu esebenegama kunani ukuthi kuyenzeka yini lokho futhi angifuni uqamba amanga ngithi mhlambe wayithola estudio ngoba phela ingoma bafo iyadlalwa le ngoma emabhida ngangiperforma yona ingoma le okay ongeze ukugcwalisa imabhida ngangiperforma yona ingoma le ingoma ikhona ngisho emafonini abantu le ngoma iserious ikhona so yena mangibheka mina umfezi wang-undermine wacaba ukuthi makukhulunywa ngomxhashazwa kukhulunywa ngale livukane elele phansi ngesisu elingazi nokuthi uma kuthiwa uyo design CD uphumbeke ngapi kwaba ukuthi yena wasebenzisa le gama lokuthi ngomxhashazwa wathatha lento wayifaka la ekhanda lakhe ingakho nje iDaily Sun uma ngabe iveza lento yabo azothi yena ubani nomxhashazwa ngeke uzungaze bafo uthi wena angimazi lo muntu uphinde uzobhala ukuthi kambe buvuliwe utshwala bungenapi emsebenzini uzongazi kanjani usacabanga indaba kaTshwala ngoba ukushuthi yena sikhuluma ngomsebenzi ucabanga utshwala kuyonke into obengayicabanga nje right utshwala nje ophambili yabo nanokuthi ke futhi ke njengoba ngicula mina insizwa ziyangazi yes insizwa ziyangazi amande yawangazi mina
Oh, okay. Hayi amandiya awangazi amandiya. Lapho yes. Hayi amandiya angazi. Bonge phela sezwa nangochilisa ukuthi yindiya le. Oh, uchilisa phela wamveza. Okusho ukuthi ngenza ukuthi kuphambana la. Kuphambana lapha angaziwa nje amandiya amaningi awangazi. Okay, ngiyayizwa mfoka majola. And mfoka majola uma ungatshela ababukeli noma abalandeli bakho yini okumele bayiqonde ngalento le ngosi manje into eyenzakalayo uthola ukuthi abantu ngicabanga ukuthi imfezi bayazi kakhulu ngeingoma zayo noma usemdala endimeni yomculo ngoba yena esisebenzisa ingoma yakho yini ongayitshela abalandeli bomculo mfowethu abalandeli bomculo ngiyazi ukuthi abathanda yena bazokubuka mhlambe kuukotela okay ukotela ukuthi mina ngiveza ukuthi ingoma eyami yakwamajola ingoma yabo bazokuthi hayi ngoba phela bayasho bathi usefuna ukuvuka ngomfezi lelo vukane lona li kanjani mina uma ngibheka mina ngiganiwe nginomuzi ngishadele yonke into engiyenzayo eyami angifunzwa mina yabo ngeke ngiphika abafona abantu abahlaliswa endlini zabantu abangcono empilweni kuthiwa hlala la thatha naye imoto uyela uzodlana namhlanje mina mangifika ekhaya kuyazi ukuthi kufikwe ubaba wasekuthini angifunzwa mangisuka la mangigibela itaxi ngiyaziwa anginamoto yes yabo angifune bese mhlawumbe ngizenza ngathi mhlawumbe njengabo mfezi abenza ngathi bangcono empilweni bengangcono yabo umbe bafuka ukuthi ngifike ngithathe leli shirt lakho uzampethe uthathela nje dama ukuthi ubani wena lo nto ikhomba ukuthi ngizokubeka nje ukukudelela okuphindiwe bafuka ukudelela ave ngemhlonipho omunye umculi futhi ngangayitshela ukuthi mina lento kube khona umculi nje okuthiwa mhlambe umkhuba umoya ngoba mina ngiyayivika kakhulu nginezingane ngizele nginonkosikazi nginomuzi ngiyayivika into engisa empini angiyithandi njalo ngoba angiyona ingane yes uma ngithi angiyona ingane emculweni angiyona ingane ngokweminyaka ukuthi anginayo umuntu ongipheshayo nongifukulayo othatha into yami ayibeke balazweni akusho ukuthi into yami ayicashuni njengoba injalo ngoba lokho ukuthi umfeza akangazi mina amangahlaza shuthi le wayithola betshwaleni ingoma le ethaven ngoba uma uyinxusa laba SAB bebethi nje kambe bevule utshwala shuthi bamtshelile imanager zakwa SAB njokuyinxusa nje ukuthi beyavula utshwala ingakho nje engangazi ngiyayizwa mfowethu ngiyayizwa mfoka majola mfoka majola usayibeka le ndaba mhlambe ikhona indlela okuwaxhumana nayo ngaye umfezi ukuthi no mfowethu yini ndaba ngase ngizwe ingoma kwialbum yakho ingoma yami noma mhlambe anikhona ukuxhumana wena naye igenge esondelene naye ngake ngayikhuluma lento kubona ngathi imtsheleni umfezi ukuthi lento ayenzayo wrong akangifonele yabo ngoba la singabafana ukuba umfezi wathi bafo ngilenzile iphutha ayikho inkinga hayi nami ngabe ngiyayithulela ngoba noma ngabe ngichaza kubantu abafuna ukungishaya ukuthi ngicona ingoma yakhe umfezi lapho engizwe ngidayisa khona umsebenzi wami ngabe nje kungcono ngoba mina naye wayekhuluma lento ngoba umfana yabo manje mayithi hayi nangimazi lo wesokuphindiwe lokho ongangithatha kancane yena manje kanti kuzomfaka inkingeni ekugcineni kumfaka inkingeni enganakile ezinye izinto bafo ipride yakufaka inkingeni impakamo nje bafika iyafaka inkingeni impakamo nje iyodwa uthi wena ungcono faka inkingeni impakamo uyibona usubishile ongaka yabo angizwa kahle mfowethu babukeli beSelect Africa TV nginomxhashazwa la insizwe exhaphazekile ngenxa ingoma ithi yayisola ngaleli gama ngoba abantu sebedlalela kuyona buti wami yini ongayitshela abalandeli noma sesivala lento ngoba ngicabanga ukuthi sesiyikhavile kakhulu futhi abalandeli sebeyayiqonda futhi bazoyiqonda kakhulu yini ongayitshela abalandeli noma abalandeli bakho ukuthi bengakusupporta kanjani noma bekulandele kuphi einkundleni zokuxhumana inamba zakho mfowethu kuzo zonke izinto abangakwazi ukuxhumanisa kuzona uyabonga kakhulu mfowethu umxhashazwa uyawuthanda umsebenzi wakhe ngiyawuthanda umsebenzi wami futhi uma sengicula mina ngiyayikhohlwa njoba mangiqhamuka kuthiwa nangumkhulumeli wabantu besifazane so ngicela abantu bazi ukuthi umxhashazwa emsebenzini wakhe uyohleze ikhona ingoma ekhuluma
ngokuhlukumezeka kwabantu besifazane. Lento eshuwa uMfezi abangayifaka kakhulu ekhanda yabo. Omunye umuntu kuyenzeka kanti mhlawumbe uneyinkinga zakubo, mhlawumbe bangazidalwa yabo, mhlawumbe wafika nonina, ezizinto lezo zinto ziyamxova ikhanda uze kube sengathi umuntu mhlawumbe unenkinga kanti ikhona vele inkinga engale yabo. So nje abantu abathanda umculo wami bakhona baningi futhi abangayifaki lento kakhulu ekhanda. Futhi angifuna uMfezi ucula kahle. Ucula kahle uMfezi futhi umculo wakhe right, kodwa ake efunde ukuthi azehlise makonto ayifunayo umuntu ahamba ayicele. Ayicele bafu uzoba right. Ngase ngikona isingini ke engivele ngayenza ethi 10/10 isahamba khona. Angithi ngifike ngagxeka labantu abadlongulayo. Ngase ngithi ke manje umuntu wakho mayenza kahle awuthi 10/10. Awungasho awungasho nje 100 bani awumnike nje itotal ukuthi hayi sithanda sami 10/10 konke okudingakala umuntu wesifazane uyakuthola itotal le 10/10. Ngabe sengishaya ke nomfowethu ubazana uluve no didiza futhi ngayenza khona la eGMP. Insizwe edume kakhulu lapha kuyijele. Yeah, kuyijele. Uyena producer wami ke lo. Wena ngaqala ukucula. Uyena umuntu mfike ngikhanda ingoma ebese yena eyayiphasisa cha malume ngoba umshanami uzalo dadewethu. Bese ethi malume lana right bese eyayiphasisa. Ingakho ke nale ngoma le isibangwa kangaka. Ingakho nje ngithe ngithi nginami ngijabulela emakhaya ngathi ngiyabheka hawo. uBig Zulu naye uthi ubabelana nami ngase ngithi no ngoba vele nayo ke le futhi why amadumba ahamba phambili le wayihoxisa kodwa ke kulungile. Yabo. Umfoka amajola bafowethu benginayi la e-studio kwi Select Africa TV. Bhuti wami kukhona okunye emhlawumbe ngabe kuyasala. Engakusho futhi sengibonga nami. Abantu mabethanda ingoma yami abangivume. Abangivume. Ngoba ngithi nje ngithe ngabona isiqeshana sika Big Zulu. Ethi mama ubabula yona njalo yona le futhi engazi ukuthi kanjani. Bathi la ngoma umdala yakuthi kanti ihit. Bayithanda abantu. Abezi ngani pho kibo. Bazoyicela. Babe bayeza phela cha macingwa nayi le ngoma le masingayicula sonke. Mangibheka futhi ngathi wonke umkhakha nje umusic uzoyicula le ngoma. Kodwa kungcono umuntu uma ezile ezekweni. Bafowethu hayi bese ngibonga bafowethu ngesikhathi senu. Batshela abantu ku Facebook utholakala ngobani? Facebook umuthe nje Mxashazwa Majola uzobusutholakala mina. Ku WhatsApp ngitholakala enambeni ethi 072 558 40 47. Ngiyayiphinda.